Ngiyacela sisizane bazalwane oneBhayibheli noma ozokwazi ukutype sifakele lamavesi egameni lika Jesu bese ngibingeleleke ngicela singeneke kuyona indaba ke manje singene kufakazini ke bafowethu obukhona obutrenda kulezi insuku ubufakazi ka brother Joshua bakhona nabanye kodwa brother Joshua uthi wabona inkosi yamtshela ukuthi iyabuya ngo2023 ngo2025 September 23 and 24 right ngicela ke silalele ke kancane ngicela ukusummarize nje ubufakazi bukamfowethu Joshua because nginabo la uthi brother Joshua 2018 inkosi yavela physically kuye ningi ke indawo uthi okunye wakwathathwa wayiswa phezulu kodwa uthi la yavela inkosi uJesu 2018 yamtshela ukuthi iWorld Cup ngeke izibe khona ngo2026 umgubho lo wezwe lonke umhlaba wonke iWorld Cup ngeke izibe khona because it will not be a business year like as usual so ngeke kubeke unyaka nje ufana neminye iminyaka so uthabe seyabuza ukuthi kungani yayithi inkosi kuyeke kuzobe kunesiphithiphithi kakhulu emhlabeni 2026 because 2025 inkosi yezi izolanda ibandla right. Okay uthi ke umuntu ongalilandeli ibhola ku brother Joshua uthi alilandeli ibhola akalinake nje ibhola kodwa uthi kwafika ukuthi a check ukuthi iWorld Cup izoba nini wathola ukuthi izoba khona ngo2022 wathola ukuthi ne2026 finally bekhona iWorld Cup so waqala wayibukisisa ke lento eshiwe inkosi then ke inkosi yasithi ke izobuya ngoSeptember 23 and 24 during Feast of Trumpets celebratewa kaIsrael izobuya izolanda ibandla 2025 23 to 24 September right wabuya ke nalapho brother Joshua wayobukiza ukuthi khona into ethi Feast of Trumpets noma umgubho wamacilongo wathola ukuthi ngempela ukhona ezweni right yayisithi inkosi kuye futhi 2032 September 15 izobuya isizokwakha ikingdom yayo emhlabeni njengokusho kombhalo so this will be after 7 years kwenzeke irapture right angisummarize ke lento so brother Joshua uthi wabonana nenkosi 2018 inkosi yamtshela 2026 ngeke kubo business as usual because kuzobe umhlaba uzobe upside down because iningi labazana lizobe lihambile ngo2025 inkosi yamtshela ukuthi ngo2025 September 23 to 24 izobuya izolanda ibandla right ubese yabisithi ke emva kwalokho kuzobe sekuqala iGreat Tribulation ezoba u7 years then 2032 izobe siyabuya ngoSeptember 15 isizokwakha umbuso ke emhlabeni sizohlala nebandla layo ingunaphakade emhlabeni right so isho njalo ke mfowethu brother Joshua so kunezinto ke ngithanda ukuziqaphelisisa la ebufakazini wa brother Joshua ezinye ngizozibala ezinqhubeka ngifisa sibambe le verse bazalwane uAmos chapter 3 verse number 7 you can write it down Amos chapter 3 verse number 7 uthi uNkulunkulu akenzi lutho engakambuli imfihlakalo yaleyo nto azoyenza kuyinceki zakhe abaprofeti I do believe sisanabo abaprofeti njengamanje sinabo abaprofeti thank you Gugu sisenabo abaprofeti njengamanje so inkosi ithi ke ayenzi lutho ingakambuli imfihlakalo yayo kuba profeti inceki zayo siyabonga phiwa inkosi siyabonga msindisi ngicela ningibhalele lamavesi ngokusheshsha right so inkosi ayenzi lutho ingakabatshela abaprofeti so ngifuna nazi bazalwane ukuthi in as much as ningathi usuku alaziwa kodwa inkosi ayenzi lutho rapture is a very very big event rapture is a very big event ezothinta umhlaba the whole universe yabona izathinta yawe so there is no way ukuthi uJesu angabuya azolanda ibandla engabatshelanga abaprofeti engakhulumanga I want to tell you ukuthi wonke ama rapture sekenzeke eBhayibhelini inkosi ibireveala imfihlakalo kuba prophet let me make an example or let me just quote a scripture sithola izwi lithi bazalwane niyayikhumbula indaba kaElisha noEliya lithi iBhayibheli uElisha wabuzwa abaprofeti bathi uyazini ukuthi uElisha uzothathwa namhlanje ngibona le ndaba uyazini ukuthi uzothathwa
bazi kanjani abaprofeti because uNkulunkulu watshela abantu uNkulunkulu ukuze baza abaprofeti ngoba sibezwa sebebuza uEli ukuthi uElisha ukuthi uyazi into uEli uzothatha uzokwenza njani mesethathiwe umbuzo ukuthi bazi kanjani bazi ngoba uNkulunkulu wayeserevealile imfihlakalo yokuthi uzomthatha uEliya namhlanje yabona so bahamba bazobafika baqhubeka bawufika kwenye indawo still bakhuluma same thing ukuthi uzothathwa sesizwa yena uEliya esetshela uElisha ethi ngikwenzeleni ngingakathathwa ufunani ukuba ngikwenzele intoni ngingakathathwa so uNkulunkulu always uyayiveza imfihlakalo yento azoyenza okay siphinde futhi size kuNoah during isikhathi sikaNoah kuzoba namaflood uNkulunkulu wakhuluma noNoah wabatshela abantu still abantu babethi wazi kanjani lona ukhulume kanjani noNkulunkulu so I want us to take it serious bazalwane indaba yokuhlwithwa kwebandla is very serious and kufanele uzibuze if umuntu kamoya uzibuze ukuthi why are these revelations now why all are these revelations kulesi sikhathi sokugcina yabo right we understand ukuthi khona isikhathi sokudukiswa kuzofika abaprofeti bamanga we understand that but ngibuza mina umuntu kamoya ukuthi zibuza ukuthi lama revelations why ebemangaka manje why inkosi ikhulume kangaka manje ngalabantu ekhuluma ngabo right ningizwe kahle ngikhuluma as a neutral person angikhulumi njengomuntu othi uhambisana noEnigma la uhambisana noJoshua la no ngifuna kodwa sibukize ukuthi ezintweni abazikhulumile izwi lithini right asibe sesingena kuyona ke deep ke manje ngicela uyibambeke le ndaba ubrother Joshua uthi inkosi uJesu yavela ngo2018 zolo ngibuyela kuyona yavela ngo2018 yamtshela ukuthi ayikho iWorld Cup ngo2026 ngoba yona izobibuyile ngo2025 September 23 to 24 during i Feast of Trumpets izobuya izolanda ibandla right okay ngicela ke sike sibheke ikhona yini konke ekuthiwa i Feast of Trumpets ezweni likaNkulunkulu yes ikhona asivuleni ke ngicela ningibhalele Leviticus chapter 23 verse number 23 let us read Leviticus chapter 23 verse number 23 cela sibheke lapho singangibhalela uSimakade wakhuluma kuMose wathi yisho kubantwana bakaIsrayeli ukuthi ngenyanga yesikhombisa ngolokuqala lwenyanga niyoba nosuku lokuphumula ngokuphelele umhlangano ongcwele oyoba isikhumbuzo ngokuba nishaye amacilongo right lithi kwi-English Leviticus chapter 23 verse number 23 right asibheke ke bazalwane siyafunda ke lekhaya izwi nje iyona esime ngayo ngoba sime ngezwi 100% right Leviticus chapter 23 verse number 23 is heading yamla it's the festival of trumpets so there is a festival of trumpets right let's again the Lord said to Moses say unto the Israelites on the first day of the 7th month you will have the day of Sabbath rest a sacred assembly okay with the blowing of blast or trumpet right so nizoba nalelo kuze nizoba nale ngqungquthela engcwele ebizwa nge-Feast of Trumpets so there is a Feast of Trumpets ezweni ubrother Joshua uthi during i-Feast of Trumpets ebaka-Israel celebratewa amaJuda angicela ukusho futhi lokho i-Feast of Trumpets celebratewa every year akuyona uthi mhlawumbe izobiqala this year no into celebratewa every year ngokuphela konyaka ngokuqala konyaka welokhuza yamaJuda ngokubala kwamaJuda bayaphuma lezo zithunywa zibuke imoon zibuke inyanga kufanele iphelele inyanga ivele lapho ukuhlukana ke lapho kosuku nolunye usuku babukeke inyanga uma ivelile inyanga yilo bese beblowa ama trumpets bawashaya ka 100 ama trumpets bashaya amacilongo ka 100 right elokugcina lika 100 balishaya kakhulu isikhathi eside that is the Feast of Trumpets right umhlangano wamaJuda ongcwele right asingeneni ke lana kube nama questions ke abazalwane kabawabuzile number 1 bathi iBhayibheli lithi akekho wazi usuku nehora angithi lisho njalo izibazalwane akekho wazi usuku nani nehora okwesibili bathi ngalelo suku nalelo hora akekho wazi lutho ngalo
ingakho lindani ngokuba nazi inkosi izobuya ngaluphi usuku. Angithi those ama verses abantu abalokhuza ngawo namhlanje, angithi right. Elinye lithi inkosi uJesu izofika njengesela, angithi lisho njalo. So zonke lezi zinto ezikhulunywa abantu ikupho kuyikona kona. Ngicela sibheke ke manje, ngifuna sibe careful, beka umoya phansi manje, sibe careful, sibukizwe kahle, singalithatheli phezulu. Ama questions wadedele egcineni, ngizozama ukushesha yinde le ndaba, kodwa ngizozama ukushesha ukuze ingaze ibe yinde kakhulu. Ngicela sibhekeke Matthew chapter 24 lo othandwa abantu kakhulu. Matthew chapter 24 verse number 36. Matthew 24:36 lithi, kepha mayelana nalolo suku nalelo hora akekho wazi lutho ngalo, ngisho izingelosi zasezulwini nendodana uqobo, ngubaba kuphela. Alright. Kepha lelo suku nalelo hora, lelo underline lolo suku, day and the hour, akekho umuntu owazi lutho nandodana, ngubaba kuphela. Kodwa ngizobe sengibuza kuwena, linamanga yini futhi iBhayibheli malithi Jesus Christ of Nazareth wayazi yonke into? So siseza ke lapha ekuchazeni leyo ndaba. Lithi akekho kodwa wazi lutho ngayo, nandodana yazi, ngubaba kuphela. Ngicela sibhekele incwadi kaMatthew chapter 24. Ukhuluma nobani uJesu la? uJesu la wayekhuluma nabafundi bakhe abangamaJuda kuMatthew chapter 24. Uverse number 1 uthi kwathi ephuma nje ethempelini kwasondela kuye abafundi bathi bamtshengisa izakhiwo zethempeli, bathi ubheke lezi zakhiwo zinhle kanjani, uyabona bemncomela ithempeli. Uthi uJesu ubona, anikuboni konke lokho engikubonayo mina, alikho itshe elizoshiwa phezu kwelinye itshe elingeke lidilizelwe phansi. Ngempela lelo thempeli kaSolomon ayekhuluma ngalo ladilizwa ngesikhathi se-early persecution, after ukufa kwenkosi uJesu nokuvuka kwayo nokukhushukela kwayo ezulwini. Ngempela bahlaselwa kwadilizwa nethempeli likaSolomon ababekade behlala emphemeni walo. Ngempela ladilizwa, iyenzeka exactly lento uJesu ayisho. Akudilizwanga wonke amathempeli. Ngeke uthi wena hayi lelo verse lalisho ukuthina sonke nathi thina bezizwe. No, asikakadilizelwa thina amathempeli. uJesu kufanele sibheke lento ekuthiwa i-historical context yezwe ukuthi lalithini kubani. Nikhumbule ukuthi izinto ezibhaliwe zibhalelwe for our learning, kodwa ezinye azisho ungcobo lo oyimina ome lapha phambi namhlanje. No, zazitshela uPetro ukuthi uzongiphika kathathu wena lingakakhali iqhude. Uyayibona, ungakakhali iqhude kathathu uzobusungiphikile wena. So kwakukhulunywa noPetro, but ngingafunda mina ukuthi mangificwa ikhathe enzima ngingamphiki uJesu. Kodwa ayikho into ongayimbisi direct kumina ngaleyo nto ukuthi wena ngcobo wena. No, ngingafunda kukona noma kungasho kumina, angazi noma kuzwakala kahle. So uJesu la ukhuluma ke nabafundi bakhe abangamaJuda, right? Uyakhuluma nabo uthi waphendula wathi anikubona. Okay, obesethi ke esehlela entabeni yemnqumo abafundi bezabodwa ke manje ngasese bathi sitshela ukuthi lokhu kuyoba nini nesikhathi sokubuya kwakho kuyoba nini. Uyayibona lento, bafuna ukwazi the time, ngoba ayikho into ekhathaza umzalwane okholwayo njengesikhathi. Umzalwane ufuna isikhathi ngoba ufuna ukulungisa mase kuyileso sikhathi, adlale kwesinye isikhathi enze yonke into, kodwa mase kuyileso sikhathi azicupha alungise, right? uJesu ukuthi qaphelani ningadukiswa umuntu, ngokuba kuyozo Kristu bamanga iyasithinda ke sonke le, right? Then aqhubeke ke uJesu akhulume ke ngeJacob's trouble khona lapha ya ku verse 15 ethi amanyala encithakalo. Asho uDaniel umprofeti emile endaweni engcwele, siseza lapho uthi wayesho uDaniel wayethini uDaniel, right? Kodwa siyayazi ke layo ukuthi amanyala encithakalo, right? Then aqhubeke uJesu aqhubeke asikhulumeke manje ngokufika kwendodana yomuntu. Asisibhekeke isihloko, yabona ke manje sesifike entweni eserious. Uthi uJesu lapha ya ku verse number 29, isihloko sakhona Matthew chapter 24 verse number 29 lithi ukufika kwendodana yomuntu, alithi ukufika kwenkosi uJesu. Because masikhuluma ngoJesu sikhuluma ngomuntu owayephethe ama nature u2, sikhuluma ngomuntu owayembili, sikhuluma ngoJesu enyameni eyindodana yomuntu, indodana kaMaria, bese sikhuluma ngoNkulunkulu phakathi kuye.
ingakho ethi ngelinye etshelo Thomas nofike bembuza bethi take us to the Father, show us the Father sivanesanele ubani lo chapter 14 John chapter 14 uthi yena no mawubone mina ubona ubaba akudingi ukuthi uzuye kubaba I am the Father yabo ingakho uJohn chapter 1 verse number 10 to 14 lithi ekuqaleni wayekhona ulizwi waye kuNkulunkulu ulizwi waye uye uNkulunkulu yena lo konke kwavela ngayo so kukhona uJesu enyameni ozelwe uMaria yabo Jesu enyameni bese kuba khona uChrist elithi iBhayibheli uyambula uChrist kodwa uJesu uyashunyayelwa so umethu nandodana yabona ke methi indodana usho into ezelwe ngenyama ayazi yabo bese ethi ubaba kuphela usho ngaphakathi kuyena yabo so ngamazwi uJesu wayazi yonke into njengoNkulunkulu kodwa meza esimweni sobudodana akazi yonke into and sikhumbula ukuthi wayekhuluma wayekhuluma namaJuda and uyilinganisile lento ngokomshado wamaJuda ngafundisa ngomshado wamaJuda ngelinye ilanga ngokusizwa inkosi lento esibiza ngeJewish customary marriage noma iJewish wedding singayichaza ukuthi iJewish wedding ithini na right ake nginihlephulele nje ngokusheshsha iJewish umthetho wamaJuda wokushada uthi uyafika umkhwenyana uyafika azokhetha intombi njengoba iBhayibheli lithi aningikhethanga sorry akunine nangikhetha mina enganikhetha uyafika azokhetha bese iyavuma intombi uma intombi ivuma amen siyabonga kakhulu Osborne Evangelist P Osborne siyabonga kakhulu uma intombi ivuma lokhu akushoyo uthi umuntu evuma ngomlomo ngithi lisho njalo iBhayibheli so umshado wamaJuda uhambisana exactly lento uJesu afike wayenza nazobuya after azoyiphelelisa so ingakho uJesu elinganise ngomshado wamaJuda okay ke bese ivumile ke intombi ube sethatha iwayini ke umkhwenyana ayinikeze phambi kwehlelo ukuhlela iwayini ilithatha ilamukele iwayini lelisho isidla ngithi alithatha ilamukele meke yalamukele isho ukuthi imqomile iyamthatha njengomyeni wakhe ne understand that esisho right uma seqedile ke lokho uJesu bese qedile umyeni ngokwemshado wamaJuda ubese yasuka akayithathi that day no ufika akhulume naye aqeda abese eyethi ngiyokulungisela indawo ke manje emzini kaBaba yes indodana ubaba ukhona nje obihamba ithi ngiyokulungisela indlu manje ekhaya esizohlala kuyona mina nawo bese yahamba ngokomshado wamaJuda ahambe right exactly uJesu wenza njalo wathi kumethi uthini uthi bhekani ngiyonilungisela indawo ekhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi nanxa ngiya konilungisela indawo ngizobuya ngizonithatha exactly njengomshado wamaJuda right ibuka ke bambalana ke nayi mystery la ikhona uma ehamba ke indodana ngokomshado wamaJuda seyiye ekhaya mayifika ekhaya ifika ilungisa indlu iqeda ukulungisa indlu itshela ubaba ukuthi seyiqedile ukulungisa indlu ubaba abuya introspect azoyichecka lendlu ukuthi right yini ilungele yini ukuhlala umakoti lendlu uyayibona then imfihlo kaBaba ukuthi alandwe nini umakoti mayiseqeda ukuhlola indlu baba atsheleke umfana wakhe ke umkhwenyana amthethe hamba kuyolanda unkosikazi wakho uyayibona mase phuma ke yolanda unkosikazi uhamba nezimpelesi ezihamba zishaya amacilongo namanje kumaJuda kwenziwa njalo hambe shaya amacilongo ayisign ayiwarning ukuthi eze umakoti ukuthi no sesisendleleni siyeza then mase befika bangeni kuboma umakoti bamesangweni uyayibona ifana kanjani lento noJesu akazi ukufika lemhlabeni uzoma phezulu emezulini lokuqala so bashaya icilongo labo bese ephuma umakoti mayephuma umakoti akahambi phansi ngeenyawo bakha into ekuthiwa uhlaka lento ekuthiwa uhlaka angazi ngayibeka kanjani uhlaka agibele phezulu kohlaka umakoti akanyatheli phansi ahamba azayongena kamkhwenyana egibele uhlaka exactly kwi rapture kuzokwenzeka njalo so uNkulunkulu odala izulu nomhlaba uye uKristu Jesu kodwa mayibuya njengendodana akalazi ihora laziwa ubaba ophakathi kuyena angazi nomzwakala kahle so kuzoblowa ama trumpets nakhona la bese fike ethathu nakhona kwi rapture ngesinyathele phansi umoya engcwele uyosithatha njengohlaka usikhuphula usisa phezulu so ake ngibuyele ke kule ndaba kaMfowethu uJoshua ngibuyele nasezwini futhi so uJesu abazange bambuza abafundi angathi esho lento
abazange bambuze why, because baye understand the Jewish customary marriage, baye understand. So ngoba baye understand akudinganga bambuze ukuthi usho ukuthini, because isiko lawo amaJuda ashada kanje. That is why uMatthew chapter 25 umfanekiso we-10 virgins, umfanekiso weintombi ezishumi, iverse lokugcina lithi ngakho lindani ngokuba nazi. Yabo? Angithi yakhumbula isesele la amanye u5 amanye esehambile. So exactly abazange balo bembuza abaJuda abadidekanga ngoba wayekhuluma ngekwesiko labo ngokwento abayi-understandayo. So uJesu mayethi akekho waziyo nandodana nangelosi ubaba kuphela, uyo waziyo, akasho omunye umuntu. Yabo? So leyo nto ngicela nje siyibuke kahle bazalwane, sibe careful futhi kakhulu kuyona. Amen. Right. Sesishilo ukuthi i-Feast of Trumpets ikhona isezwini. Angazi noma futhi ninakile yini ukuthi ku Leviticus chapter 23 uverse 23 no 24 futhi abasho le Feast of Trumpets. Anoma iyahlangana yini leyo nto. Ngala ubrother Josh uthi u23 and 24 September uJesu uyabuya uzolanda ibandla. Angichaze ukuthi why ubrother Joshua esho kube u2 days, because ngabulalela ubufakazi bakhe nawe wabulalela mhlawumbe wayizwa le ndaba. Why asinikeza u2 days? Uthi on the 23rd and the 24th of September uJesu uyabuya uzolanda ibandla, kusho ubrother Joshua. So why esinikeza u2 days? Ake sibukeke leyo. It because a Feast of Trumpets is celebrated for 2 days ka-Israel. So akekho wrong besho njani. Ningizwe kahle angike ekutheni uyabuya uJesu noma abuyi, angikakafiki lapho ngisathi safuna ukucacisa. Niyayizwa lo. It's because it's celebrated for 2 days. Asivuleni Genesis chapter 1 verse number 8. Ngicela ubhale lapho mntanami. Genesis chapter 1 verse 8. Ngicela siubhekene. Sibuka ukuthi uNkulunkulu uzibuka kanjani insuku. Ubala kanjani? Abali njengathi uNkulunkulu. No. Akaza nje abale njengabantu. Uthi verse 8 uNkulunkulu wawuqamba umkhathi ngokuthi isibhakabhaka, kwahlwa kwabuye kwasa, kwahlwa usuku lesibili. uNkulunkulu bala kanjalo. Usuku likaNkulunkulu luqala ngokuhlwa liphinde liphele ngakusasa ngokuhlwa. Oh Nkosi yami, siyabikelela phindi. So uNkulunkulu abali nje ngathi uNkulunkulu ubala ngokuthi ukuhlwa kube ngukusa, ngokuhlwa futhi abesethi uNkulunkulu yini usuku liphelele. Isabatha abantu abasele abagcina isabatha amaJuda agcina isabatha enza njalo. Liqala ntambama isabatha liphele ngakusasa futhi ntambama. Niya understand? Ngiyabonga mntana, ngiyabonga gogo, ngiyabonga Msindisi. Niyayizwa? So uNkulunkulu ubala kanjalo usuku liphelela, uNkulunkulu luqala ngokuhlwa luye ngokusa kuphinde kuhlwe, athi ke one day uNkulunkulu. That is why ngihleze ngitshela nabantu sayifundisa ngikuyona nendaba kaJesu ya 3 days and 3 nights ya Jesu esethuneni, ngoba lithi iBhayibheli njengalokhu no Jona abasesiswini senhlanzi 3 days and 3 nights, no Jesu uzoba semathunjini omhlaba 3 days and 3 nights. Kodwa amakholwa namhlanje ahamba amaphasika, mawubatshela ukuthi awungibalele u3 days and 3 nights bayahluleka khona behamba amaphasika nje, ngoba phela uJesu mafa ngolesihlanu walala ubusuku bangolesihlanu, ngomgqibelo usuku lokuqala kwashona ilanga, kwathi ngomgqibelo ubusuku besibili wavuka ngesonto. Amanga kusho ukuthi uJesu ulale bani? Usha ulale 2 nights and 1 day. Yabona? Kanti akunjalo. So uma ufuna ukubala njengoNkulunkulu uyayithola isikhathi ngendlela ekuyisona. uNkulunkulu ubala kanjalo. So that is why ku brother Joshua ethi 23 and 24, because ngokwe Roman calendar thina esisebenzayo ubusuku bethu buhlukana ngo12 ebusuku. So mayethi ubrother Joshua ngo September 23 and 24 inkosi uJesu yathi iyabuya ilanda ibandla, ayimniki u2 days, usuku olodwa ngokuNkulunkulu. Ukuhlwa kwamhla ka23 kusemhla ka24 kuhlwe mhla ka20. Ngale kathi kuhlwa kuhlangana usuku ke olulodwa ngokuNkulunkulu. Angazi noma iyacaca idlento Nkosi yami, niyangizwa bazalwane. So ngokuNkulunkulu ubala kanjani uNkulunkulu abali njengathi. So that is why ubrother Joshua sinikeza ama date awu2. Still futhi asibuyeke manje sibuyele ezweni. Still nakhona ubrother Joshua, he is not giving us a date and the hour. So still aphumile ezweni, because izwi lithi lolo suku nalelo hora akekho wazi lutho ngalo. Likhuluma ngathi thina abantu asimiyekeke manje uJesu.
Matthew chapter 24 verse number 36. Kepha mayelana nalolo suku nalelo hora ke cause still ubrother Joshua he has not given akasinikanga usuku usinikeza izinsuku ezimbili ngokwethu ke manje and akasinikanga ihour ukuthi u9 noma u8 so asingam disqualify ngento angayishongo akashonga ubrother Joshua asinikanga ihour uthe on the 23rd and the 24th of September uJesu uthe uyabuya still akasinikanga ihour asinikanga usuku but it's between these 2 days kodwa ngokukaNkulunkulu it's one day still ihour nayo uNkulunkulu asinikile so yini ephambene nezwi la angiyiboni into ephambene nezwi lento simple and straightforward all right ke asiqhubeke ake sibheke izwi ke manje sengekuvaleni ke ngenzela ukuthi ngingathathi isikhathi seni kakhulu right so sesibuzwile ubufakazi bamfowethu uJoshua all right then again asibuke ke futhi Acts chapter 1 verse number 6 yeah ake sibhekeni uActs chapter 1 verse 6 ukuthi uthini uJesu kubafundi ngicela ungifakele lapho Acts chapter 1 verse number 6 siphuthume nje kakhulu ngoba sengifuna ukuya kuvutho ndaba ke le ndaba Acts chapter 1 verse number 6 Acts chapter 1 verse number 6 yeah ngicela ke yeah chapter 1 verse 6 yes lithi ke kazalwane lana lapha babebuthene naye lapho uJesu ke abafundi bakhe bathi inkosi usuzobuyisela yini manje umbuso kaIsrayeli kulesi sikhathi yes angithi abafundi babazi ukuthi uJesu he will reign kwaIsrael ahlale njengenkosi kwi-first coming yakhe babeyitshela lokho incindezelo eyayikhona ngesikhathi so-Augustu isikhathi so-Herod babazi ukuthi uMesiya uzobakhulula uyayibona leyo uzoletha freedom kumaJuda babazi lokho kanti i-first coming ayizile ngalokho i-first coming yayizokhulula abantu spiritually isenze sisindiswe ukuze sikhululeke ezonweni you understand then kwi-second coming yila khona esezokwakha umbuso ke laba ubuza manje bona angazi noma ngizwa kahle so bayambuza ukuthi usuzobuyisela ngalesikhathi yini umbuso kaIsrael uyabo uthini uJesu lalela wathi kubo akusiko kwenu ukuqonda izikhathi nemizuzu ubaba ayimisileyo ngamandla akhe angazi noma khona inonele English iBhayibheli asibhalele le verse ake ngiphuthume kwelami leEnglish ukuze nginganihluphi kakhulu bazalwane Acts chapter 1 verse number 6 Acts chapter 1 verse number 6 yeah okay now ake ngifundeke la akekho salifakile okay ake ngibhekela kuleli lami nje bazalwane Acts chapter 1 verse number 6 then they gathered around him and asked him Lord are you at this time going to restore the kingdom to Israel are you at this time which time that time ababekhuluma naye ngayo bementabeni yomnqumo all right uthi ke yena he said unto them it is not for you to know the times and date it is not for you to know the time and date which the Father set his own authority all right obana khuluma nabo la again uJesu ukhuluma namaJuda ayecindezelekile umbuso waseRome so uyabona ukuvana uthatha iverse nje ukhulume ngalo nje uyabona still la uJesu ukhuluma ngamaJuda ayekade ecindezele umbuso waseRome uthi kubona akona okwenu uqonda izikhathi uNkulunkulu ayimisile why uJesu aphendule kanjalo kubona it's not ukuthi wayephike ethi naye akazi no it's because ukhuluma ngento irapture leyo nokubuya kwakhe azokwakhe okuzokwenzeka after 2000 years to come so ngempela kwakungakona okwabo during that time to know because yayingeke yenzeke esikhathini sabo yayizokwenzeka in the end times esikhathini sethu akaduma niyezwe so ake ngibuzeke bathi abanye ke kusabisa abantu ukuthusa abantu ukuthusa abantu lokho kushiwo ubrother Joshua kanjani ngicela ukunibuza abazalwane uma ngingathi kunkosikazi wami noma nje niyingane zami ngithi kunina ngiyabuya ngo2028 ngoSeptember ngizobe ngikhona ekhaya ngiyanithusa noma ngiyanithanda ngikhuluma into ngokuthusa noma ngithanda ngiyanithanda ngifuna nibe ready ngifuna nokade
ngimshiye engadini uthi abheke ingadi ayibhekisisa azi ukuthi ubaba uyabuya ngifuna nonkosikazi wami ngimfice egqoke kahle sikhuluma out of uthando exactly Palace sikhuluma out of uthando siyabingelela Palace sikhuluma out of uthando not ukulwa mangithi ngiyabuya lungisani anginithandi mangenza njalo no angiyiboni kanjalo bazalwane asiyekeni ukatheka yonke into so atheka ngisho izinto uNkulunkulu afuna ukusimbulela zona right sengiya ku stand sami ke ngale ndaba all right siyabonga kakhulu all right asiqhubekeni ke ngane zakwethu okay then again ubrother Joshua ke ube sethi ke after i-rapture ke kuzoqala i-great tribulation ne-Jacob's trouble siyawazi kamaviki awu70 ka Daniel akhuluma ngawo all right kodwa ke uthi kuzoqala yona ke ezoba u7 years and imawuthatha u7 years kusuka ku2025 uya ku2032 exactly lasho wona after brother Joshua uthi brother Joshua inkosi yathi 2032 after i-rapture 2025 izobuya 2032 isizo set up i-kingdom yayo emhlabeni exactly 7 years kusuka ku2025 kuya ku2032 ngifuna ukunitshela lokho bafowethu mina mangibulalela njengomuntu ofunda izwi ngiyakuthanda ukufunda nokufundisa bungithusile lobufakazi bangishayisa ngovalo ngoba ngithe ngiyabheka izinto eziningi azishoyo zi-accurate ngokwezwi likaNkulunkulu and nendlela azichaza ngawo ziyangisabisa because ziya exactly ngokwezwi likaNkulunkulu so ngithe enje ngengithule nayo asiqhubeke kodwa egameni lika Jesu right asibe sesiqhubeka lana ke bafowethu all right so ke asibukeke lento ke manje ukuthi ke kumngushilo umkhosi wama trumpet iRosh Hashanah leya kwaIsrael all right ngishilo leyo ndaba asibukeni ke manje ke u7 years lo after i-rapture ukuthi uzobume kanjani u7 years after i-rapture kuba u3.5 year no 3.5 year iBhayibheli lisho njalo kodwa sifunena amavesi ningathi bengikade ngizishola nje right iBhayibheli ke malikhuluma ngo3.5 year we tribulation luhlukanisile kwincwadi yesambulo lithi time and half a time kwenye indawo lithi 3.5 year kwenye indawo lithi 42 months u42 months ubani na u3.5 year angithi ukubone wena okade uye itolo kuthiwa 36 months to pay so mawufaka lezi ezinye kubo 42 months u3.5 year lo right so ngadideki ke masifunda la sithi 3.5 year noma sithi 42 months all right okay asibheke ku first party ke we tribulation ozoba after i-rapture sibukizwe njalo ozoba after i-rapture ubhalwe ku Daniel 9 verse 27 ngicela ningibhalele lama verse ngokusheshsha Daniel 9 verse 27 u first half we ngicela ubhale kanjalo first half we tribulation 3.5 year ngamanye amazwi uku Daniel 9 verse number 27 omunye uku Matthew chapter 24 verse number 15 Jacob's trouble omunye ku Revelation chapter 11 verse number 3 omunye ku Daniel 7 verse 25 angiphinde futhi u first half we tribulation u first half u 3.5 year noma 42 months noma half time and half a time lisho njalo iBhayibheli uku Daniel chapter 9 verse 27 ube ku Matthew chapter 24 verse 15 ube ku Revelation chapter 11 verse 3 ube ku Daniel 7 verse number 25 insuku za first half u 3.5 years u 1260 days u 1260 days u 42 months u 3.5 year we tribulation after i-rapture ngokusho kukamfowethu ubrother Joshua kodwa ke mina sengibuka ke izwi angisathathi kuJoshua sengibukizwe ukuthi lihlukanise kanjani ngempela ihlukene kabili great tribulation you 3.5 year ephinde futhi u 3.5 year 1260 days that is 3.5 years right then eyesibili i-great tribulation lenkulu kakhulu ke manje iku Daniel 12 verse 11 cela ungibhalele second half le tribulation iku Daniel 12 verse 11 Daniel 12 verse 11 ukhuluma ke yona you 1290 days you can read for yourself
you can read libhaliwe ukuthi lezo nsuku ziyoba u1290 nakule futhi first half kubhalwe eBhayibhelini lakho ukuthi ziyoba u1260. So whenever eBhayibhelini uthola u1260 days no 1290 days, that is i-tribulation. Asizibaleke le nsuku sezizonke 1260 days plus 1290. Ngicela ningifakele ilento, ngicela ningibalele lapho phuthumani bazalwane. U1290 days no 1260 days kufanele kwakhe u2550 days, which is 7 years. Niyalibona iBhayibheli limnandi kanjani? Angaza ubale wena obalayo lapho, right? Fanele ku2550 days, which is 7 years. So ubrother Joshua methi i-rapture izokwenzeka ngomhla 23 to 24 September, bese kuthi ngo September 15 2032 kuzobe ku7 years lo period. So akanawo amanga ngokwembalo, ningilalele kahle, ngokwembalo anawo amanga, akekho wrong. Yebo 2550 days lo, right? Owakha u7 years, right? Okay, so uIsrael kusuka ngo1948 mhlazana enikezwa ukuthi useyizwe lizimele. Liyasho iBhayibheli lizobe isikhathi esingakanani before ukubuya kwenkosi. Uyabona amanye ama signs afuna siwabheke, even nendaba yelanga ye-red moon ngifuna siyibhekeke because kunomunye sister futhi wase-America nomunye oyiJuda asebebonile futhi indaba ye-rapture. Lo munye watshelwa straight ukuthi ku-August, ekupheleni kwa-August, towards the end of August, inyanga izoba ilento igazi, izoba kusoba nelento ekuthiwa i-red moon kwa-Israel for 3 days. Ngicela niyibuke indabeni ukuthi izokwenzeka yini leyo nto, right? Kuphinde futhi njengamanje i-Sea of Galilee ibalaza abanye ulwandle la khona obhabhadiswa khona uJesu. Umfula waseGalile njengamanje uphendukile ubovu. Any sign le, you can check, go Google, you can go to YouTube uzobona. Kodwa kama scientists ayaphika athi akona lo kathi ngaze kunyakazisekeni kwa reflectorni kwababovu basho njalo, but ngokweBhayibheli thina sibuka isign, right? Sibuka isign. All right, then ke asidluleke masesiya ke uthini ke uNgcobo noma umprofeti uNgcobo ke yena lo ophambi kweni namhlanje uthini ngale ndaba ya brother Joshua nendaba yokuthi uJesu Kristu uyabuya nge-23 to 24 September 2025. Ningilalele kahle kungathi uNgcobo wathi, imbhalo yathi uthi ku brother Joshua inkosi uJesu izobuya during i-Feast of Trumpets yakwa-Israel. Ngale nkathi kushawa amacilongo izobuya inkosi uJesu. Asibheke ukuthi how true is that ezwini lenkosi. 1 Corinthians chapter 15 verse number 52. Let us read. Asibheke ke manje sifuna ukubona impela inkosi uJesu ibuya during the Feast of Trumpets. Asibheke ke Senkon anibhalile ke manje phuthumani bantu abamphuthuman. 1 Corinthians chapter 15 verse number 52. All right, Nkon, yes, ngiyabonga. Verse number 52 not 32. Asifundeke lithi ke uthi uPaul la bathi ke laba bathi inkosi iyabuya manje bathi uPaul usinikile i-clue, right? Asibheke ke le clue asinikele uthi uPaul manje verse 51 manje senginitshela imfihlakalo, asiyukulala sonke kodwa siyakuguqulwa sonke. Uverse 52 ngomzuzwana nje ngokuphazima kweso ngecilongo lokugcina ngokuba icilongo liyokhala abafileyo bavuswe bengenakubola thina siguqulwe, right? Ngicela ningilalele ngingabisaphuma umuntu manje, lalelani ngingabisaphuma umuntu, seyi serious indaba sesiyayivala ila uzothola khona ukuthi izwi lenkosi lithini, right? Ukhona osengibhalele le verse. Yebo ngiyabonga mntanami, injalo ngenze ukuthi bayibone njalo abantu njoba siwabhala nje lama verse. 1 Corinthians chapter ngicela ulifunda la ke English, all right? Chapter 15 verse number
52 ngicela uqala ku 51 lithi ke the resurrection body. All right, listen, I tell you the mystery. We will not all asleep, but we will be changed in a flash, in a twinkling of an eye, at the last trumpet. But again, during angithi ngishilo ukuthi kwi Feast of Trumpets amacilo ngakhala ka 100 ela 100 likhala isikhathi eside balula likhala isikhathi eside uthi bathi ke during those blowing of trumpets yakwa Israel ezoblowa mhla ka 23 no 24 this year September, but bathi ke abafowethu laba inkosi uJesu izobuya izolanda abantu bathi yafika physically yabatshela lezo ndaba asiziphiki kodwa ke sibheke izwi lithi ke at the last trumpet iliphi icilongo lokugcina. Kodwa ke asibukeke izwi ke ngendlela eli accurate ngalo izwi lenkosi nendlela eliqondisa ngayo imali khuluma alishonga izwi lenkosi la ukuthi at the last trumpet noma at the last Feast of Trumpet. No, alishonga ukuthi ngokubethwa kwecilongo during umgubho wamaJuda. Alishonga njalo. Ilapho ke la mina njengongcobo ngima nezwi khona la ngisala khona, because alisho ukuthi during the Feast of Trumpets, alisho nokusho ukuthi Feast of Trumpets la khuluma ngayo la uPaul. Abafowethu bathi bona kobe kwi Feast of Trumpets izokhala icilongo, kodwa futhi enye into yesibili engixakayo mina njengongcobo, alikho icilongo elingashawa kaIsrael lizwakala umhlaba wonke. No, because lela khuluma ngalo uPaul la lizozwakala umhlaba wonke. Akekho umuntu ngisho athi une mic engakanani nephike ngeke ukukhalisa into ezwayo umhlaba wonke ngeke. So ilapho ke la mina ngithola iera noma la ngithola izwi kuphambana nabakushilo, because bona bathi kuzobe kwisikhathi se Feast of Trumpets aspeak. Kodwa manje la ku chapter 15 verse number 51 and 52 alisho ukuthi during the Feast of Trumpets noma ngesikhathi sokushawa kwamacilongo kaIsrael noma ayoshawa bo 100 kwelokugcina alisho lithi ngecilongo lokugcina alisho ukuthi elivelaphi, alisho noma livela kubantu noma livelaphi, kodwa masifuna ukuthola ukuthi livelaphi 1 Thessalonians chapter 4. 1 Thessalonians chapter 4 qhubeka nje kancane la ukhona uye kwaba seThessalonica chapter 4 sibheke le ndaba sengiyavala ilona verse lokugcina ke leli ngishanela ngalo 1 Thessalonians chapter sifuna ukubona ukuthi iliphi lecilongo elizokhala bese kuvuka abantu abafile yile langa umhla 23 le Feast of Trumpets la kaIsrael noma asbe First Thessalonians chapter 4 verse number 16 verse number 16 ngicela ungifakele lapho mntami elokugcina abantu abami ngeke ngisanhlupha manje ngiyaqeda ngizobe sengidedela ama questions manje lithi ke aqale ku 15 ngokuba ukuvuka kwabafili isihloko ngokuba sikusho lo ngezwi lika lenkosi ukuthi thina esisaphila siyukubandulela ngempela abaleleyo. Uverse 16 uthi ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo bamba ke ngephimbo lengelosi enkulu, hayi ngephimbo la kaIsrael elobelibethwa abantu lishawa abantu, ngephimbo lengelosi enkulu kwaphambana ke manje ngephimbo lengelosi enkulu ngecilongo likaNkulunkulu hayi labantu bakaIsrael. Ingakho ngithi akekho umuntu wakaIsrael ongashaya icilongo elingazwakala umhlaba wonke, impossible. Kodwa lele akhuluma ngalo uPaul lapha athi during the last trumpet ekaNkulunkulu leyo trumpet akuyona yakaIsrael lezobikhala. So mabila ama trumpets, trumpet yaka Israel ezokhala manje September 2024 uNkulunkulu ukuthi ubuya ngalolo suku ayibonga inkosi siyabonga, kodwa ngeke izwakala umhlaba wonke le yaka Israel ezozwakala yasezulwini trumpet. It will be so loud that it will wake up the dead. Kuyovuka ngisho abafile ngoba abafile balele, umuntu mayelele uyavuswa, laba kabalele bazovuswa itrumpet ezobikhala umhlaba wonke, izokhala njengoba usukubona uPopcorn ulokhu uzopublisha estofini uthi kuzobe kuvuka kube kwenzeka ama miracles, kuvuka abantu emathuneni ngetrumpet yasezulwini hayi yaka Israel.
yeah kuyobe kukhala even naku so ukubuya kwenkosi noma irapture kuzokwenzeka kanjalo angivale ngale na ngiyabonga kakhulu nale duty waziwayichaza siyabonga kakhulu so injalo ke bafowethu i-Feast of Trumpets yenzeka every year ayiqali this year bikhona na last year izobikhona na next year kanjalo isikhathi sabo bona sokuhlukana konyaka nenyanga yokuqala inyanga yesikhombisa sorusuku lokuqala kanjalo njengoba kushiwo ku Leviticus 23 so asiphiki izokhala leyo kodwa kusemfihlwakalweni kaNkulunkulu ukuthi liphi lecilongo ngoba la eBhayibhelini icilongo elizovusa abafile necilongo elizokwenza thina sibe raptured sibe caught up siye phezulu icilongo likaNkulunkulu icilongo elizobe liblowa ingelosi enkulu not kaIsrael so ubufakazi bamfowethu ubrother Joshua nabanye angiphiki mina njengongcobo cha akukho la ngizokuphika khona kodwa ngithi uma bethi i-Feast of Trumpets leya kaIsrael iyona ezoblowa bese kuvuka abafile impossible ivesi alivuma izwi lithi ingelosi ezobishaya lishonga ukuthi uIsrael abantu bakaIsrael so kusemfihlakalweni kaNkulunkulu angiphinde futhi uma bethi 23 to 24 angiphiki kodwa still lapho asitholi ku23 and 24 in 30 lale asitholi into ethi hour lona kobe kuyi hour lesingaka cha asitholi so ngiyafisa ke izinto zikaNkulunkulu siziqaphele sizinake sizithande futhi into zikaNkulunkulu uNkulunkulu anibusise ngiqedile irapture izokwenzeka anytime kusuka manje ingenzeka anytime because ama signs akhona ngakubalela ama signs amaningi about 46 signs abhalwe zinazokwenzeka before ukubuya kwenkosi maningi izimpa amahemheme ezimpi ukubulalana ukuphola kothando labaningi kodwa ama major signs number 1 ukuhlangana kwama countries evumelana ngento eyodwa ayahlangana kumanje awuthi ngikushokhe even more njengamanje kuzohlangana ama SADC countries azohlangana United States of America izohlangana igcina ingabizwa ngeUnited States of America izobibizwa nge-United Federation very soon. This is an international prophecy or a national prophecy because uNkulunkulu uzikhulumile ezinye izinto kumina ezinye ngazibuka embhalweni kuphinde futhi kuzoba yiloko kufanele kuthatha umuntu ozongenisa manje u-Antichrist because u-false prophet usekhona already and u-false prophet usanda kubekwa nje usanda kuvela ukhona false prophet so into esilindele ama major signs njengamanje ukuvuselelwa kwethempeli kaIsrael kuqaliwe njengamanje construction a major sign that one iAmerica njengamanje Donald Trump usiza uIsrael ukumisa impi because iBhayibheli lithi ukubaleka kweni kungabi sebusika nangesabatha enye sign futhi nale amaJuda bebalekela ukuhlaselwa uTrump ukuthi awaqoqweke manje lithi iBhayibheli emva kwaloko okuthula okuzobe kumenyezelwa then inkosi izobuya so we are living in the end of the end times not just in the end times we are living in the end of the end times so ama signs avelileke wonke lawo uma sekubizwa lolu xolo kwakhiwa ithempeli kaIsrael o blood moon bevela kuphinde futhi kuqale kuvele u-false prophet ozohlala ethempelini abizwe ngoNkulunkulu noma ngento ekhonzwayo lithi iBhayibheli inkosi uJesu izobuya so all those signs akhona manje likusele kodwa ukuthi adedelwe lo false prophet abikezela umhlaba useveziwe vele usebekiwe ukhona esihlalweni njengamanje kodwa sekufanele ke manje athathe ilungelo lokubusa melithatha ke ilungelo lokubusa angalithatha noma inini manje ngoba sekuqediwe ivumelwano so inkosi uJesu izobuya so mina ngokucubungula kwamizwe ngime lapha ekutheni irapture ingenzeka noma kunini ngeke yenzeke ngoba kusho uNgcobo ngeke yenzeke ngoba kusho uJoshua noma kusho Enigma noma bani cha izokwenzeka ngoba inkosi ifuna yenzeke to rescue abantu bayo emhlabeni omubi so injalo ke bafowethu irapture izokwenzeka anytime ngeke isalinda izokwenzeka anytime ingenzeka kusasa ingenzeka ngo23 lapha usho no 24 ingenzeka even next year nanoma yini ingenzeka ningathuswa usuku olishiwo nje
nina hlalani nilindile ngokuba nazi ukuthi inkosi yenu izofika ngaliphi ihora. Lindelani lelo hora, hlalani ngobungcwele, hlalani niqoqekile, hlalani nikholwa, zihlambulule, phila ngokuyihlambulula, phila ngokufunda izwi. Nihlala kakhulu emafonini ma-social media, hlala ezwini. Hlala ezwini ngoba lithi iBhayibheli kuyodlula izulu nomhlaba nako konke okubonayo, kodwa amazwi akhulunywe uJesu awasoze adlule. Funda izwi likaNkulunkulu, thandaza, ukholwe ezwini likaNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise ukuthula kaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kube nani nonke. Amen. Ngicela ukudlulisa lokhu ke. Ukhona uYouTube channel ngizocela ungibhalele Zwane. Ukhona uYouTube channel esinawo uyasiza kakhulu. Ngicela unisubscribe ngani zakwethu. Please subscribe to my YouTube channel. Zonke le intshumayelo nala sihamba khona sishumayela sifundisa all these things. Incwadi yesambulo nje siyifundise from chapter 1 to chapter 22 yonke ngokusizwa inkosi. So sayimbula ke izinto eziningi nalezi sikhuluma ngazo manje. So iningi imfundiso ozoyithola lapha. Ngicela niyo subscribe ku YouTube. Ungena nje ku YouTube ubhala ukuthi Prophet Zingcobo. uZI noNgcobo uhlangene. It's Prophet Zingcobo. Prophet Zingcobo. That is my YouTube channel. Please subscribe ngani zakwethu. Ungalokhuzi, ungabuki nje. Please subscribe so that sizoshesha sifinyelele lapha. Yes, ikona ke nayo ke enibhalela umsindisi Zwane Prophet. Kukhona isikhala ke lapha phakathi kwa Prophet noZingcobo, but it's Prophet Zingcobo uyayivelela. That's my YouTube channel. TikTok iwona lesikhuluma kuona Zibusiso Ngcobo 9993. Please follow ngani zakwethu nenzela ukuthola wonke ama updates nako konke uNkulunkulu asisiza ngawo ngokomsa wakhe. Amen. Ku Facebook I am Zibusiso Ngcobo. Ku Facebook I am Zibusiso. Please go and follow. Ayikakagcwala uFacebook wami ngenhlanhla khona ebengibasusa abangasenabo uFacebook wapho ukuthi no delete some of my friends, so you can send a friend request, you can follow my page as well, uthole ama updates wonke. Inamba yami yocingo ngizocela ungibhalele yonke lento engishoyo phiwa inkosi. Inamba yami yocingo ithi 073 956 3978 073 956 3978. Ngicela futhi ukukumema imvuselelo yokugcina enkulu kakhulu isifikile isikhona. Ngihlushwe kakhulu inkosi bazalwane, bayazi abazalwane be-end times ukuthi ngisho ukuthini. Inkosi ithi asenze imvuselelo yangibiza inkosi yathi angenza imvuselelo yokugcina enkulu kakhulu. Leyo mvuselelo iyeza izobe iseMoses Mabhida Stadium. Siyakhona nje. So ninikeza idate. I believe kuleli sonto mase besiphendulile because ifeature yebhola seyiphumile. Besifuna ukuzwa kuqala ukuthi bathi asilinde ifeature sibone ukuthi luphi usuku lizokhululeka. So ikhona leyo mvuselelo yokugcina. Phumani emasontweni nigijime siye emvuseleleni yokugcina. uNkulunkulu uyobe ehamba nathi phansi, kuyobe kwenzeka izimanga eqopha ibandla before abuya azolanda ibandla. So siyambonga so niki link just to register your name. Sazi ukuthi uyeza because siyazi Moses Mabhida ithwala I think 60,000. So sifuna ukwenza sure ukuthi leyo number sinayo, kungabi ngaphezulu kakhulu. Makungaphezulu so senza nale space esilanga phandle. Imvuselelo yokugcina sikhulekeleke nathi ke singena emkhulekweni asiyeke ngendaba yemvuselelo yokugcina. uNkulunkulu uyibekile, ufuna ibandla lakhe lilungisiswe ngegama lika Jesu. So ke siyambonga ngicela nikhulekeleke. Mawufuna ungena kwe group iEnd Times, ne group yabazalwane kuthiwa iEnd Times. iEnd Times igroup nje ya WhatsApp, kodwa futhi iEnd Time Movement siyahlangana senza ama conferences sikhulekelane. Ngicela uthathe nayi number yami yocingo neya WhatsApp. UnguWhatsApp mawufuna ungena kwiEnd Time sikwazi ukufaka, siyakhulisana, siyafundisana izwi lenkosi, siyakhulekelana kakhulu and ubufakazi buyabuya. uNkulunkulu anibusise. Ngicela ukusho inamba yami for the last time. Ngiyacela nobhala weEnd Times cause ukhona la Msindisi Zwane, cela nawe ufake inamba yakho. Ningathatha inamba yanobhala noma nithathe yami straight, nikwazi ukusiWhatsApp noma nisifonele sinifake kwi group yeEnd Times yabazalwane. uNkulunkulu anibusise. Yami inamba ithi 073 956 3978. uYouTube channel wami uthi Prophet Zingcobo. Prophet Zingcobo. Go and subscribe please ngane zakwethu. uNkulunkulu anibusise. Ku Facebook I am Zibusiso Ngcobo. God bless you. God bless you.
Uma ngabe ukhona ufisa ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi empilweni yakho, ngicela wenze nje. Namhlanje sithandaza kanye nawe ngegama lika Jesu. Sithandaza kanye nawe namhlanje ngegama lika Jesu. Thank you Lord. Siyabonga. Cela ukuthandaza nawe, ngicela uthi Nkosi uJesu, wena owamukela uJesu njengenkosi nomsindisi namhlanje, before it's too late. Uthi Nkosi uJesu, namhlanje ebusuku ngiyakwamukela empilweni yami. Ngena ngaphakathi kimi. Ngena ngaphakathi kimi. Ungisindise. Ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafile ngenxa yami. Ngegama lika Jesu ngiyakwamukela ukusindiswa. Bhala igama lami encwadini yokuphila, ulusule encwadini yokufa, ngegama lika Jesu Kristu. Amen. God bless you. uNkulunkulu anibusiseke ngani zakwethu. Siyanithanda, siyanithandazela nako konke okunye okuhle uNkulunkulu aniphe kona ngegama lika Jesu Kristu. Amen. If ninama questions bafowethu, I'm sorry, sebelimit isikhathi sami manje la, ngibe ngithe ngiyabuyela kusabuyele. If ninama questions, please niwafake la ku WhatsApp, we will answer them tomorrow. Tomorrow siyangena ngani zakwethu ntambama, kusasa sobe sikhuluma nge-tree of knowing good and evil eyayisensimini yase-Eden. Isihlahla esasimele okuhle nokubi ensimini yase-Eden. So besikhuluma ngawo, kune mystery enkulu kabi behind leza sihlahla. Sasiyini, sasisho ukuthini, imuphi umphumela walesa sihlahla kuluntu lonke.